Kuzona bese kulandela uNkosi sihlangene sizohola umfundisi wethu uJiyane eBridgini esenqabeni. Number 3 wethu kuzoba umkhuleko ozoholwa ubaba uBishop kaMgobese. Bese kuba number 4 wethu ozoba ubaba wethu osezulwini ibandla lonke. Ngicela nje ukuthi siqhubeke nohlelo kusuka manje. Ngizolokhu ngini-update nje ukuthi izinto zethu zihamba kanjani. Amen.
Jesu. Sengiyavuvala umnyango mshado. Sibhekise siyasiqeda. Sicela ubaba wethu umfundisi uJiyane ebranchini naseNqabeni asikhole ngokuthi sihlangene egameni likaJesu.
egameni likaYise nelendodana nelikaMoya Oyingcwele. Abona amandla Yise wenkosi yethu uJesu Nkosi yami. Sibonga kubukhulu bakho nobubanzi bakho Nkosi elungileyo. Ukuba usithwale ingozi zokukhanya Nkosi yami endaweni esisuka kuzona Jehova silapha ke manje Nkosi yami. Kule nkonzo Nkosi enamandla abantwana bakho Nkosi elungileyo. Abazothatha ababajova isifungo Nkosi yami noma isithembiso somshado. Sithi-ke Moya Oyingcwele Nkosi yami uthe uboshwe emhlabeni wathi nasezulwini kuboshiwe. Nansi inkonzo omkhulu Nkosi yami imqambo wendlela Nkosi yami isinxusa Jehova besuba khona Nkosi yami. Ngithunywa zonke zibandla ezinkulu nezingane Moya Oyingcwele. The baba Jehova siyocela esithandayo egameni lakho Nkosi yami wathi usenzela Moya Oyingcwele. Ngenelela-ke Moya Oyingcwele Nkosi enamandla abantwana bakho enhliziyweni zabo Jehova. Ifindo Nkosi yami abalibophayo Jehova bese ngaba yilo Jehova elizobuye liqhumuke endleleni. Besawakho nothando lakho olukhulu lasezulwini ngey'khathi zonke Nkosi yami egameni elihlekele Nkosi yethu Jesu Mfowethu kuze wethu kade amen. Baba Oh
sizongena point number 5 ukwamukelwa kwabazalwane. Sinezikhulumi zethu ezimbili ukwamukeleni kwabazalwane. Sizoba nozosamukela emndenini wakwaNtshangase kubhala ukuthi Ntshangase family. Ubaba uMandla Ntshangase. Ngisho kahle. Bese kuzoba ozokhulumela umndeni wakwaNgobese. Ngobese family. Ngumama uMangcobo Ngobese. Cela basondele eduze kwami ngokukhulu ukuphuthuma ngenxa yesikhathi. Ubaba uNtshangase ngizona emukela ngegama leNkosi Jesu ngibonga isibusiso esingene emgazini ngizothi cha ngiyalibonga ibandla ngiyabonga nemkhuleko yabazalwane ngoba engikwaziyo ukuthi noma ungafisa ulangazelele uba ungena entweni kodwa uma ingekho imkhuleko yabazalwane nabafundisi akwenzeki. Manje ngizothi ke ngiyabonga ebandleni elikhulu lala ekhaya nengilozi zala ekhaya nezasemgazini ukuba zikwazi ukuthi zivumeleke ukuthi asingene isipho somshado. Ngiyabonga kakhulu ngiyanemukela ke ngegama leNkosi yami uJesu ukuthi lo mshado usaqala awuqale uqhubeke
ngoba uqala umshado usungaqala usukuqala awuphili usalumile njalo umshado ngakho ngiyanemukela ngithi asiqhubekeni bakithi sibonge umusa sibonge uNkulunkulu nami ngiyabonga amen. Ngibingelele nomama, ngibingelele nosisi nodadewethu. Ngibingelele egameni likaJesu Kristu. Amen. Lona omntana umakoti wakwaNgobese omi ngemvume yabazali ukuba azokwamukela abazalwane asebethe bahlangana nathi ngobuhle bukaSibiza wami. Lona esihlangene ngaye namhlanje u-Antwe Nganzami. Ngiyathanda ukusho kuye ukuthi akaqalanga phezulu, baqale phansi, impilo yabo bayisuse phansi. uNkulunkulu wabapha kwaze kwafika lesi sikhathi la namhlanje asethe kubo nase selisikhathi, ngoba abazalwane ibalulekile into yokuthi ulinde isikhathi, ungathi ngoba usubona udadewethu eselapha yana ubusuthi kube yimi engilapha yana kanti esakhe isikhathi asikafiki. Kubalulekile abazalwane ukuthi silinde isikhathi. Ngiyabonga Antwe Nganzami ngoba ukwazile ukulinda isikhathi saze safika. Ngifisa ukuthi namanje uNkulunkulu anigcine nihlale noSibari emshadweni wenu nize nihlukaniswe ukufa. Kodwa bese ubheka anti unumber 3 umbheki unumber 3 ungamvumela ngene phakathi kwethu, ngoba mangabe ke wangena kwazi ukuthi uyophuma kulowo mshado wakhe. Ngiphinde futhi ngithi sisi lawe yakhona namhlanje uyothatha ubukhosikazi, uyongena ebukhosikazi, fanele uphume ke manje entombazaneni. Umuzi wenu uyahlonishwa, ungabonakali kusasa ebaleni usushaya ngesiki ungazi ukuthi kwenzakaleni. Hlala phansi ukhuluma into mangabe uthi awuthandi. Angabonakala umakoti eseshaya ngesiki, baleni eseshaya ngesiki, esethetha kazi ukuthi kwenzakaleni. Ukhwenyana uyahlonishwa, yamhlonipha ukhwenyana, yamphakela ukhwenyana, awumthethisa amaqala. Okunye sekuvala abazalwane, Sibari wami ngicela umphathe kahle u-Anti. Nihloniphane njengoba nikade nihloniphane. Kungabi bikho kube khona amaqala, ngaso sonke isikhathi kube khona amaqala. Amaqala angabibikho ngoba uma kube kwakhona amaqala lowo mshado uyophela. Kuba nezikhathi-ke Anti lapha eziba khona zibe nzima emendweni. Kodwa ungathi uma ngabe ufikwa yilezo zikhathi lezo ubusuthi engabe ngangimfunani umgazi. Umgazi ngoba ekuthathile ukuthathe ngoba ebona ukuthi uzokwazi ukuthi wakhe naye. Akathathanga ngoba ebona ukuthi akulo muntu lona, ukhethe ngoba ebona. Wawungewedwa zaziningi ifolio sini, kodwa wena wabona ukuthi angimethu. Kubuhlungu bazalwane ukuthi intombazane izibukele esitradini. Intombazane ibukele esitradini kubuhlungu, kodwa wena ukwazi ukuthi akwethule. Ngicela ukuthi uyiphathe kahle Anti. Umama angathi kusasa uyabona sebeyagquba, sebekulethile kwaNgobese, sekuzothethwa amaqala. Amaqala siwafuna, umuntu uyayihlonipha emzini, ayiphathe kahle. Ngiyabonga. Oh
Siyabonga kakhulu baba uMgazi wona ngamasephula siyabonga mama ukusamukela kahle siyabonga sizizwa sikhululekile sesisekhaya amen. Ngidlulela kunamba 6 wokwethulwa kwabaholi. Ngizocela ukwethula nje abaholi bami. Ngizoqala ke ngobaba wethu ubaba uBishop ubaba uNgobese. Silandele ngobaba wethu uPresident ubaba uMakhoba Sengwane. Silandele ngobaba wethu uSenior Reverend Jian. Ngapha ngasesandleni sami sokudla sinobaba wethu uBishop ubaba uVelakazi. Ngapha ngakini sinobaba wethu ubaba uGumede. Sinomama wethu uLady Bishop Mgoza. Sinomama wethu uLady Bishop Ngobese. Sinomama wethu uLady President Makhoba. Sinomama wethu umama Mfundisi Jiyane uSenior. Avangeli sinobaba babaso umvangeli wethu ezweni laseSoweto. Sinobaba wethu umvangeli uSamuel eBrejini yaseNqabeni. Sinobaba umshumayeli uJiyane eBrejini yaseNqabeni. Sinobaba umshumayeli uMakhoba eBrejini yaseNqabeni. Sinobaba wethu umshumayeli waBukhathide eBrejini yaseNqabeni. Bese siba nobaba umshumayeli uXaba eBrejini yaseNqabeni. Hallelujah. Kodwa ngathi ngisho kancane haleluya mase kuwumshumayeli uXaba. Hallelujah. Ngicela ukuqhubeka ke nohlelo lwami ngenxa yesikhathi ngokukhulu ukuphuthuma. Ngicela nje ukunikeza omama ithuba lokukekeza emshadweni. Ake nikekeze bomama. Ijoyini uluhlelo lomama bebonke amen. Bese kuzolandela uhlelo lwanamba 8 ukwamukela abashadayo abazobe bemukelwa ubaba uPresident Makhoba. Bese izwi lethu lenkosi sizaphiwa ubaba uSenior Reverend Baba Jian.
uhlelo lwethu okungunamba 8 ukwamukela abashadayo sizohola kulo ubaba wethu president uBaba Makhoba egameni lethu.